abantwana bethu kumele sibavikele singabubaba ithi isibabulalayo impilo yalo mntwana bayibulele from the start ekuqaleni bayibulala impilo yakhe to ayikho endabeni okukhwasa lo mntwana bevele azodayiselwa bona labo baba Man guys, kusafuna ukukhanyisa la. Eish. Angazi lento yenza njani. Oh my god. Vele exe up ke lelo. Wait, okay, I got it. Yes! Hi guys, welcome. I don't know. Yo, young stress the network guys. Yeah, better. I don't know. Network yeah better. My network is really bad. Like, I don't know. Yo, Modimo waka. I can't even say shit at this point because yeah, better network, you guys. There's nothing I can do. Guys, network yeah better. Ngiyazama, but it's really bad. Dile, ukunilahla, nezwan. Network, ish, yeah better. Say right, my right network, but it's really bad on my side. I don't know what's going on. Yeah, honestly, I don't know. But Sanmani guys, Sani Bonani, Kiani Binkilela. Welcome to my live once again, and for the last time. Yeah. Say right, okay. Maybe say right. Hope you guys are good. Benginikumbulile, ngisazonikumbula. Ezibuhlungu ayipheli benginikhumbulile mara it has to stop now. This thing has to stop. Baba fazi for the last time guys, I'm so sad. This cause ngibone abantu abaningi kade bangicela ukuthi please go live, even if it's once, just to say goodbye, you know, just nje at least siyacela yazi izingibale ngama DMs and ngayizwa ama-request wenu ngiwazwile guys. Network yanginyanyisa however lapho ngifuna ukuthi ibe right khona nizongizwa kahle. Oh my god, iyabheda network but I think seyingcono manje ne. But guys, ayikabi shame, ayixabene, don't say goodbye. No, I have to. It's a decision that I took. Ngahlala nami phansi, ngakhuluma nami, ngathi siphelise mdanda. This has to stop, okay? But I hope you guys are good. Nami ngi-right, ngi-happy, sijabu zimjojo. Yeah, for the last time I told you guys ukuthi nginitshelile if ubobuka story sami bozobona ukuthi ngishilo ukuthi ngeke ngisaba live ne. Ukunithanda ngiyathanda. Ukunithanda guys, akuphileki ngaphandle kwenu. Angifuni ngingasho, bengiphila kabuhlungu. Ngikhumbula ifebe zami. Hawu ma guys, batshele basenda ama-roses kokugcina, ngeke niphinde ningiphe kokugcina, and then that's it. But honestly speaking, ngiyazi ukuthi anikho happy. Ngiyanithanda bafethu, ngiyanithanda wema, ngiyanithanda. Ningaze nje nize ningabazi uthando lwami for nina. Yes, nginithanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyanithanda, and
bengazi ukuthi lento izophela, but I had to decide ngisho ukuthi no, enough is enough, yabo. Yes, it's okay, it's all fun and games ukukhuluma la ku-live and yeah ngibe nanje ngini-involve empilweni yami, but ngibonile ukuthi ukuni-involve empilweni yami kungimoshele kakhulu, yabo. Kungimoshele kakhulu, kungimoshele. So le live le eyokugcina, trust and believe. The only time I'm gonna go live now, from now on, is probably like next year, not this year. Yabo, not this year. So nje ngi-right. I'm no longer gonna post my Mjolo content. Nizosibona manje nisibona la nizobe nisibona khona ngaleso sikhathi nizobe nisibona ngaso nebabazi. But nje hayi libalani bafazi bami. Awusathi December next year nje, next year not this year, ne? So mina nomalume ne nizosibona next year. Asisayiphathi. Angeke ngisangibona, angijoyine live yamuntu. Ngizobuka nami, ngizokhomenta, ngilike, ngenzeni. Enye nenye ningasangibuzi, ningathini, ningasangifaki lapho. Niyezwani? Konke Mjolo content, wena live, wena yini noma yini ongayicabanga ihlanganisa nokuveza ubuso bami kwama live, khohlwani. Maybe ngebirthday yami ngingazama, but I don't think so. I won't. I just need to take a break. Niqhubeke nje ningilike ama video niqhubeke futhi nje nicomment, ngizoqhubeka nami nginipostele. Mara into engizoyisho mina on my side ukuthi iphelile into yami nani. Yaphela kanjalo into yami nabo rappering. Niyazi bo rappering bami ngibathandayo. Yes, iphelile. Banimoshele. And ngishilo ngathi banimoshele, and nami I don't think yazi singayichazi bakithi, but engifuna nikwazi ukuthi ngiyanithanda and ngihlezi ngithanda futhi mina on my side. Ningalibe niba worried ngami, ngi-right ne, ngi-right. Mara ifebe zami ngiyanithanda, and indaba ye-group no more, cause khona impisi la awukwazi ukuthemba kwanto. Yezwani? So nje angisafuni next ezongihlanganisa nabantu basemzini. Abantu basemzini abobani yini? Yini abantu basemzini? Bakhona abangithanda kwangempela, mara 50% iyangipretendela and angibonile ukuthi 50% yenu nenza ngathi niyangithanda, mara nazi kahle ukuthi makungenzeka something bad nabo number 1 ufakazi. Ngibone nonke. Mara ngizonipostela every day, ne? Anginankinga nokunipostela. Mara hayi nina ningifundisa isifundo nina. Ngabona ngalawa wami amakhulu. So nje ngiyanithanda bafethu and ngiyohlezi ngithanda. Ngiyolibele ngikusho ukuthi ngiyanithanda, yabo, but I just feel like yabo kubalekile khona ezinye izinto ekumele ufunde kuzo kuze udlule kuzo, or umele ufunde khona uzobona ukuthi next time kumele wenze kanjani. So ngibonile ukuthi kumele ngingani-involve endabeni zami. Vele i-break up le ngihlukana nani vele? Ngihlukana nani? Ngiyazi ukuthi abanye benu anenzanga lutho, but like you know ezinye izinto I can't even. Ngiyafisa nje ukuthi one day mhlambe next year ngiyonenzela i-story time ngayo yonke into eseke yenzeka, yabo. Yabo nje. So yeah, mara nje engifuna ukwazi ukuthi si-grand sonke. Malume is fine, I am fine, yabo. Sekubhlungu ukuthi ne-birthday content bengizonibonisa, angisazi ukunibonisa. Njenge nisabona next seniyogesa nje ukuthi kwenzakalani ngosiphesihle Mdanda, but all in all, I was trying to build a family la nani sibe umndeni, yabo, sibe into eyodwa, yabo. Mara ngiyabona ukuthi no, I need space, I need a break from you guys. I hope ni understand. Angilwi. Mphakathi nami ngihlukumezile lento. Naku Instagram ku-West Coast, I don't go live on Instagram. Kuba yiphutha nje. So nje yeah, story time next year ngizonichazela ukuthi kwenzakalani, but okwamanje nje no, sidinga ispace.
nomalume sidinga ispace sino-baby. Sidinga ispace, so yeah, sikwazi ukuthi siphinde sibe yebo ngithenga ipholo ngizothenga boring njani yabo manje understand nizo-understanda because beku-right nani nibonile ukuthi beku-right. Wafika usathane wayenza ngendlela yakhe yabo. Sathane isilenda uNkulunkulu isidudla. Ngiyadlala, but anyways guys, boring. Waze wasigive angini-give guys ukuthi nje vele like ngiyazi ukuthi benifuna kade nifuna ngibe live, kade nifuna mara seyiphelile into ehlanganisa mina nani. Besiza kahle yabo, ibisiza le way sigqiba yathatha i-sharp curve ke ngoku ayiva ke ngoku asendezo ndawo, but nami akhonto enizoyenza fondini yabo. So ndikhetha ntoni kunobani exactly, so I have to go. Yeah, kwayidana nje kumele ngabe awupheli nje u-30 minutes ngikhuluma la. Ngeke ngi-deactivate i-account isesekhona. Into engisho ukuthi mina ngeke ngisaba live, ngeke ngisakhuluma, ngeke ngisanplaga, ngeke ngisenza next ngidubile. Yes, seyiyobonana kahle next year. Okwamanje nje no, I cannot. Yay. No. Wait. Ngigeza izandla. So please, ngiyangithanda ukungithanda, ngisasho namanje ngeke uze kujike futhi lokho. Ngeke bo nezwa ngeke, but ngizothini-ke because WhatsApp channel guys, into engizama ukuyisho ukuthi angisadingi abantu abaningi espacini sami. Ngithi sathane uyinja fuseki. But anyways guys, yeah, go 45 ngiyahamba ne yo ngiyancenga unyoko mina. Ay but nje content izobe sesekhona, content izobe sesekhona. Yeah. Yaphela ikanjani into yami no-rappelling. No, like honestly guys, honestly go 45. Yebo, go 45 ngiyahamba. Ningangincengi. Ningangincengi indaba nifuna ukuncenga. Angifuni. Inkinga manje the more ngihlala nani nizolibele manje. Angifuni. Yabona lento le ifana nokuthi moyo break up nomuntu wakho uhambe uthi hayi ngiyomlahla ngifuna ukufika nje ngikhulume 2 minutes bese ngiyahamba, bese mawuhlala isikhathi eside sengigcina ni right. Hayi kanti kungcono moyo umlahla umuntu wakho uhambe umlahle, like umlahle fast 2 minutes kuhlukane manje uhambe uyokhala endlini ube grand. Manje mangilibele ngiqhubeka la ngizo-enjoy. Hayi angifuni-ke, ngiyanithanda and ngiyahamba nje ngo 45 finiselela 4 minutes nje. Umuntu akabhodle ufuna ukubhodla, ibhizinisi izoqhubeka nje, yonke into izazofana, but umehluko manje ukuthi no more lives. Ningangibuzi lutho, washintsha siphele. Ngiphakeme bona-ke manje, I won't lie to you guys, ligqokwe yimi wedge ke manje. Ngihlezi ithi abanye abantu baphakeme bagqoka ama-wedge, sekuyimina manje ugqoka i-wedge. Iku-6% njengoba sikhuluma, iku-6%. Ngiyezwani? Close your comment section. Ngivala i-comment section for in. Ayikho into engizoyivalela yona i-comment section yami. Eyami le account le like TikTok akuna comment section engoyivala. Ngayiqala ngedwa le account and akekho umuntu oyongivalisa ile account. Soze bethunana, never that. And ngigqoke iwedge lendiya. Ngigqoke iwedge lendiya. Anikwazi nje. Anikwazi ukungitshela lokho nina. Ngeke. Ngina comment section engoyivala the same way engayivalanga ngalesi yasikhathi, the same way engingivale namanje. Soze. No one will ever bring me down, baby.
Nobody, cause ngaqala ngiyi-1 lento. Ngekho omunye umuntu futhi oyongivalisa yona. Kekho. Ba bafazi ba. Niselelo 3 minutes nje manje. Niselelo 3 minutes. Njengamanje. Yeah. Nikuphi umsarelo? Ngawuguphi. Hlungu serious. Baba baziba. Yeah. Wachika, ujike lududlu manje udlahla. We understand? Yeah. You'll never see this pretty face again. Never that. On this live, ngikhuluma nani? Never, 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 never. Never, never. Never, never. Why did you change? Ngishintshiwe nami engafuni ukushintsha. Mara umhlaba uyahlaba. Umhlaba ungehlule. Umhlaba ungehlule. Yo, umhlaba ungehlule. But like I mean it guys, I'm no longer gonna go live anymore. Ngeke uphinde ubone next ehlangene nami. Ngisho ngathiwa ngelinye ilanga ngisazwana nomalume sengizwana nomunye. Ngeke nibone lutho. Lutho. 1 minute left. 2 minutes. Lutho. Lutho. Waphaka. Never say never. Ngithe ngizobuya next year. Ngithi this year nje. No. Oh. Hawa. Selokho ngazalwa. Ngiyastay nje. Awu. Yazi ngilibele ngibabazile ngithi awu. Ngibabaza kanye nani ngithi wow. Awu, kanjani manje? Ungathi olethu ndlanya ngeke azositshela. Athi nje kanjani manje? Kanjani? Thiwa makubola izambane eli1, abola wonke. Nya understand? Nayivake ngoku. Nyayiva. Wabola 1 zambane, the rest is bowling. Hey, ngisayingene nje indaba yenu. Angisayingeni. Abantu bayahla. Angisangeni wangempela futhi angidlali. Angisangeni. Bani mina nani? And uYolanda is losing her job. Yo yona Yolanda at least kodwa ngishilo yabo. Ngishilo ukuthi ngiyahamba yabo. But let me just add at least like 2 minutes. Khona ngizovala cause ngibe just bengiqedile ukukhuluma. Mara le phone ayisafuni kwa ukuma. But nje it's over guys. It's over. Oh my god, kufuna ngathi break up yangempela. Yazi break up yangempela. Yiyo le. So nje nibe sharp guys ne. Asifuni 2 minutes wakhe. Noma ningathina ngifune kwama sweet day. And ngiyacela ozazi kahle ukuthi wayefakaza. Nginazi nonke. Nginama screenshots wenu nonke. Nonke. Buka ngize ngiba pink manje. Wonke umuntu owakhomenta wakhuluma wathini. Ngisazohlala phansi nje ngiblock ngam111 ukuze ungafeel mangikublock yabo. Ngcono usheshe ungiblock mina noma ungunfollowishe nje ukusize like right now wenze cause mina mase sengikwenze ngeke kube mnandi and ngiyophinda ubone kwa content yami ngiyokublocker la ku TikTok ngize ngiyokublocker ku Instagram ngifune kuyosinda ongana account ku Instagram kosiza ongana account but onayo you are blocked my sister and there's this other guy as well Bela so you are gonna be blocked everyone bekufuna nginibophise kwanani bekufuna ngithi nje mangiyobophise kwanani nginifake nani ngithi nawe bebafakaza nabo wena babaphoyisa babophe bonke kodwa ke ngoba senengixasha kulungile bafethu singihambe mina ngiqhubeke ngiphilele nisale kanjalo ke nama wiveni 2000 ne baba yini guys baba fazi ba mara mawuzazi uyazi mkhwanazi mangabe uyazazi ukuthi wena wawula wawula
Just know ukuthi namhlanje elokugqibela sozuphinde oh hey shem niyakwazi ukushintsha umuntu nina ngisho ifebe zami mara nisasiyifebe zami mara niseseyizo ifebe zami lezo niseseyizo mara anisasiyizo ngaleyo ndlela but yeah it is what it is it is what it is guys bye ngiyayivala manje ne kubuhlungu kaphakathi hayibo Ngiyaxolisa ukukhala phambi kwenu mphakathi leti ngihlukumezile awu ngiyazi ukufa awusengamane sife bafethu ngabane kufiwe it is what it is good speech is a goodbye list ningalibe ohamba yashesha hamba speech sokuvalelisa lesi she's so happy mina ngi happy vele but okubuhlungu lokho kwenu yabo attachment issues we understanding guys ngiyazi nami kunzima mara yeah asifike ku 200 likes no sana no baba fazi ba moderator shesha ayikhipha angasaba nayi moderate phelile umsebenzi manje phele kwamsebenzi ke manje ke uyayuzwa lento ukuthi ihamba kanjani akafuna ukuhamba ngiyahamba khululekani relaxani ningangijahi ngoba nje bese kuyini eningikhumbulayo nina nobe seningibhalela hi sisi please go live sisi please do this ningasangicela nokungicela ke manje ke ningangibhaleli ningicela ukuthi sisi wami sicela ube ngizonikhumbula vele nami izokhumbulana kodwa kumele ngijwayeze kumele nginimonele ukuthi ish yazi yeah phelile into yami nabo rapeleng bami ifebe zami baba fazi ba bethunyana kodwa ishame kulungile bafethu baba yinik izobonana ngosuku esibonana ngalo ningireplace ngobani akekho umuntu ozofana nami akekho ozofana nami seningahamba nifunela amakhaya nibona ukuthi amaplate nobe senikhangeza kuphi yabo nibona ukuthi nobe senifola kuphi line nobe senisho kuphi abo number 1 abo number 2 nabo bani yeah ayangidlali ngiyashaya break up vele yiyo le ngiyenzayo njengamanje phelile seyodibana kwama vlogs ni like ama video ami ningayeki yabo ningayiqhubeka kanje ningayeki but kwamanje akekho yongireplace akekho koze kubuye mina ugalo ukhona ni right uqala yofana nami akekho yimi ngedwa siphesihle mdanda la ku TikTok ngaphandle kwalama fake account yimi ngedwa malumekazi wenu niyezwani ukuthi ngithini niyangizwani so nje baba yini guys seniyobona inhluzini ukuntu baba yini ukhona ushukela owami phela ngithi owami nina nibe simthami ngiyomtshela la ukuthi angabi live ne uthini bengazi ukuthi guys baba yini wangempela njenganje ne I have to go bye baba fazi bye